Kuzoqala ngesonto elizayo ukusebenza emayini iRichards Minerals esogwini olusenyakatho yeKwaZulu Natal. Lesiqiniseko senziwe Ndunankulu wesifundazwe Sihle Zikalala emva komhlangano nababambe iqhaza kulemayini. I-RBM iqashe izisebenzi eziyizinkulungwane ezinhlanu kanti yamisa ukusebenza emasontweni amabili edlule kulandela ukubibikho kozinzo endaweni. Kepha-ke khathi kuqhubeka izingxoxo namhlanje usomabhizinisi onenkontileka nalemayini udutshulwe washona. Amaphoyisa ayaphenya. Lamasango alenkampani iRichards Minerals asevalwe cishe amasonto amabili manje. Lokhu sekushiye izisebenzi zalenkampani ezingu-5,000 zihlele emakhaya. Lenkampani ithi bekumele ithathe lesinqumo ngoba ke ibihlose ukuvikela izisebenzi zayo ebekubukeka sengathi ke impilo yazo isengcupheni ngenxa yembhikisho enodlame. Imhlangano phakathi kwezinhlangothi ezihlukene iqhubekile namhlanje. Abamele amalunga omphakathi bathi akabacacele namanje ukuthi kuzokwenzakalani ngalolu daba. Sebenxuse uhulumeni ukuba angenelele ngokusheshsha udabeni oluthinta inkosi yendawo. Basola ke inkosi yendawo ngongayiphathi kahle imali yomphakathi enikelwa inkampani iRichards Minerals. Sikhuluma ukuthi sinawo ngempela into esizotshela umphakathi ngawo ukuthi imayini ayibuyele abantu bayosebenza. Lokhu singazi ukuthi khona kuphi esobe sikutshela abantu okubambeka ukukhomba ukuthi uhulumeni usewenzile ama resolution esingakwazi ukuma ngesibindi sitshela umphakathi ukuthi hayi buyelani bantu niyosebenza nakho sekwenzekile. Ngemuva nje komhlangano abamele inkampani iRichards Minerals abazange bakhulume nabezindaba. Ngaphambilini lenkampani ike yasabisa ngokuthi izokumisa ukusebenza lapha uma isisombululo kulolu daba singatholwa. We want to go back to work as soon as possible, but we are saying before we go back to work, all the stakeholders must come with tangible resolutions so that when we go back to work, we are protected. Ndunankulu Sihle Zikalala uthi uhulumeni angeke akuvumele ubelelesi. The unfortunate situation is that we have a situation where workers are not working and the company is not productive. That is bad for our economy. We are going to ensure that this situation is resolved because all sides that are having tensions must engage and must ensure that they work together to resolve the matter. Kusenjalo uZikalala uthi uhulumeni uzokusingatha ke umhlangano namalungu omphakathi ukwacacisela kabanzi ngalesinqumo salemhlangano.